Le ndoda ilwe kakhulu, ilwela ukungcola kumaskandi, ikhulule abaculi. Abaningi babengeke bevelele kuthiwa side ngapha ngoba uzolanda. Kufasile yonke indawo. Emsakazweni iy'ndondo zamalahle, emcimbini zivalile, izinja zigijimisa imali nokungcola namuhla ziyimthunu baxabana bodwa bemzonda umthandeni. Yo, umuntu uhlala esicongweni ngomsebenzi yakhe. Manje ufe umculo. Ethi umlaleli ufika nelist yezingoma ezino-SK yokhosini kuthiwa ikhiphe le. Udlala indoda yodwa ekuseni emini nantambama. Nikhishwe emcimbini ka-ANC. Sisiqashiwe. Namuhla akekho umaskandi oqashwa njengo-SK. Ne-online yaphenyezinqa kakhulu kumakhosi obumba omasondo-ke laba amatrack afanjalo lihlalo wayisho lungizwe. Omasondo abantu abafida or abaphila nge-energy negative. Ezinye izinto uyayibona umthandeni aziphilayo ngendlela ezamthandeni ukuthi okay i-influence ilapha kwamasondo ukuthi yena iba negative. Yenza izinto ezi-controversial, izinto ezihlezi zibeka emehlweni abantu ukuthi wezahle noma kabi akanandaba. Usuyabona ukuthi yibo labo masondo abehlala befatha umthandeni bemenzisa izinto naye umthandeni anganandaba nazo ngoba umthandeni asikho sonke isidingo salento ayikhulumayo. Umthandeni uphumelele, umthandeni unengoma enkulu, umthandeni nama-awards, umthandeni kade waseyishaya ingoma even before Paris, Gucci, even nale ethi Dubai, nalezi isigadi umzila, even before Malavisto. Ziningi kakhulu ingoma. So kwesisikhathi I don't understand abantu abanjengomasondo ukuthi ikuphi abakwenza okuyi-role abayidlala emthandeni ngaphandle ukuthi befake izinto ezinegative. Nansi ingoma laphana online ayikhiphile umthandeni ihamba nobani noma nobaba laphayana ke madoda inqalabutho umzwakhe mbuli imbongi le and futhi ke ama-90s wasevele ekhona edumile aziwa ke enegemegeme zakhe ke etrenda-ke indoda eyithenda-ke le umzwakhe mbuli. Ikhona ke ingoma laphana online ke unefiso kanayo kumthandeni ngayo ke leyo ngoma leyo. Wayiqophela ukuthi yena ihambisane ke nale team le bafana ukuthi iyodlala laphana ke i-World Cup e-USA nase-Mexico ngokubambisana. So I don't understand ukuthi umthandeni akakudingi ukutrendiswa, uyayitrendela nje umthandeni. Ngeposter yodwa ke uyakwenza lokho. Yabona ke umasondo ke abantu kodwa abangenandaba ke nalokho. Bona kubalekile nje ukuthi yena kuzokhulunywa ngabo noma kanjani. Umthandeni noma ngapost idot abalandeli bazocomment. So akayidingi umthandeni izinto zokugodlisa kangaka. Uthi umthandeni mayibhala ubhala nje uline abathathu or abayi4 ayiphumele kube yibo abantu abazimakelayo ukuthi hayi kusho ukuthini lapha. Kodwa nje ngizama ukusho nje ukuthi ama-manager nje ayizimpoqumpoqo nje omasondo. Ayikho i-manager ekanje ongayithola ebhinqayo egodlisa. I-manager ifuna ukuba sebalazweni, i-manager ifuna ukuba ngaphezulu komculi. Umculi yena bese esala ngemuva. Ngoba even abantu abaphila nabo omthandeni asizana nabo lapha ngongizwe. Yibo ukuthi mase ifuna manje ukugqama. Leyo nto leyo engenzeki kwabanye abaculi. Kanti lapha into isungomthandeni. Uyena ke i-artist, uyena ke i-talent, uyena kusingayo. So ezinye izinto ke zizokushiya nje umangele ngoba yibo labantu laba abamfaka umthandeni omqondo ukuthi ihlale imbona enze izinto ehlala ezenza kumthandeni. Sekuyabonakala ukuthi kuyaphi. Umthandeni unabalandeli bakhe abamthandayo, abawuthandayo ushuni wakhe. Ushuve inkani ngoba nenkani. So izinto ezinjengalezi ke into engenasidingo. Kodwa ke yonke lento idalwa yini ke? Idwala ilento ukuthi yena kunengoma ezayo laphana kabani kaSiyantuli featuring Khuzani ethi nginikela ku izophuma nge-12 kaJuni. Yiwo ke lo msindo ke lo omasondo babona sebekhuluma nje sebebhinqa sebegigiyela sengathi umfazi wasesithenjini
sekhuluma esebeka iy'dwaba-ke namaphinifa-ke esewafinqile lapha-ke ekhuluma-ke iy'ndaba or epika. Yonke le nto-ke ayinasidingo. Umthandeni ukhipha ingoma, uzokhipha ne-albhamu. Kunomuntu futhi othe mayiqale video waqala wona kwaMthandeni. So le nto ayisenanidi yabona. Anisadingi ukuthi nikhombe amagama abantu ukuze nitrenda. Yithi abalandeli esingenza lezi zinto lezo. Nina seniphumelele, sekuyanisebenzela, nisadinga ama-radio station ukuze ingoma ivele. Faka nje ingoma online yenze nje imlando njengoba yenza nje iParis nayifaka online-ke yadla abantu-ke yabona nama-awards or i-award lapha kuma-metro kuba ni umasama nasi ngithi ama-metro sengikhuluma iphutha yabona ama-awards amaningi kwaba iguji. So izinto ezinjengalezi siyayibona isithule nje ukuthi ayi lento ayinasidingo. Abalandeli abangabhala izinto ezinjengalezi, abalandeli banelungelo lokuyibhokela because bayayithandela iqhawe lesuke belithanda at any given time bayakwenzela. Kodwa uMasonda ake kungabuye kahle kushiye inhlabathi-ke olimini. Nisakahle ngaza ukuthi sidibane ngokuzayo. Ngibonge ithuba.